Lesihlahla lesihlahla ekuthiwa yi-neem tree sigcwele kakhulu ezweni lase-India. Nakhona kulamazwe awomakhelwane koGhana, Cameroon, Nigeria kanjalo. Lesihlahla lesi uma uwumuntu onenkinga yephunga eliqubuka ngaphakathi, elisuka ngaphakathi emzimbeni wakho, elinukayo, elikwenza ukuthi ungahlaliseki kahle, ungaphili kahle. Uma ukhuluma nabantu kuqubuka lephunga, liyavembuka, liyaphuma kuwena. Uma uthi uvula umlomo unephunga elingapheli, la siyakwazi ukuthi sikulaphe lesihlahla. Into yenzayo uyasixeba, uthatha amahlamvu lawa akhona, uwahlafune azokwazi ukuthi aliqede lelo phunga elisuke likhona emlonyeni, ukwazi ukuthi uphile ube right. Iy'mpande zakhona they are very good for business. Uma uwumuntu ojule kakhulu ey'ntweni zokukhandela abantu iy'nto zamabhizinisi, iy'mpande zakhona uyakwazi ukuzithaka uzihlanganise namasimba wenja yesifazane, ngoba inja yesifazane iwumuthi, ngoba ilandelwa kakhulu inqwaba yezinja. Ayikho inja yesifazane ekhwelwa inja eyodwa noma ekhelwa inkunzi eyi-1. So inja yesifazane uyibona ilandelwa inqwaba yezinja ngoba inaleya attraction enayo. So amasimba wayo are very good for customer attraction, nokuthi abantu bangene kwibhizinisi lakho, ibhizinisi lakho libe busy uma uwumuntu osebenza ngabantu. Isikakhulukazi ukuthi ibhizinisi lakho uthola ukuthi li-down, then iy'mpande zakhona ziyakwazi ukukulekelela kakhulu. Uzithake nje kahle ngendlela, ube clean, uhlambuluke kwawena uma ukuthi usuke uthaka, zikwazi ukuthi zonke into zilunge, kube kuhle, kube mhlophe. Siyabonga.